kanza sibingelele kanza kwethu asibingelele bonke abantu abananje ngamanje noma abantu sebengene ngiyabona abangena abantu abaningi sicela ukuthi usangena bese kube ukuthi uyashare noma ubikela abanye abantu noma ubiza abanye abantu ukuthi bezoba nathi kulolu hlelo la ekhaya noma kule ngxoxo esinayo namhlanje uma udlulisi na ushare zokuthi ngento enkulu namhlanje ethinta isigezo semali ikhona into engithe angizoyembulela abantu kakhulu isigezo esisenzayo ekhaya noma kuyisigezo esisha esisebenza inkosazana noma esenza ngamafutha enkosazane la ekhaya ukuthi senzele into zabantu ukuthi iphumelele basazi abaningi kade bekhona evikini basibonile ukuthi sibenzela kanjani noma umnyakazo futhi wayo empilweni yabo bawubona umehluko kangakanani sikhuluma ngezelo semali namhlanje kuwena umuntu ofuna ukuthi imali ingapheli ezandleni kuwena umuntu ofuna ukuthi moya baphi into oze phambili kuwena umuntu obaze business lakho lishona phansi ake ngibingelele iyabingelela lapho nomali imoto enkulu ngudlungudlu ethola ezinye imoto ukhiye uvula zonke izikhiye ngiyabingelela namhlanje uhlula bathakathi incwadi encane engafundeki ehlula abafazi namadoda bayifunda yabehlula i-automatic umshini oyishintshayo asibingelele nje anganibali umuntu osekhaya lesigele esikhuluma ngaso uma ungafuna nombuzo nazo uma unombuzo nawo ngishaya inamba 06030 75467 0603075 namba ngishayela kuyona sikhuluma ngalesigezo okuyisigezo semali esenzela abantu ukuthi umuntu lesigezo ukhuluma naso yena lesigezo hamba nekhandleni emhlophe kube nemali emhlophe oyifaka phakathi lesigezo ngoba ukhuluma naso endlini ngiyakwenza ngendlela yakho nami nginikeze sona kube ukuthi wena endlini uzofaka le mali uphakathi khandleni emhlophe ukhulume naso lesigezo mawugeza ngaso ubiza ukuthi kulo 3 days engunika wona funa ukunkosazana umuntu omhlophe omuhle umphupho kulo 3 days engizokubekela wona xa umphuphile usebuzwile ukukhala kwakho inhlahla yakho izovuleka isigezo semali ekusenzile esebenza kanje samsana nobisi ukuthi mayisenzile uyayithola 5 liter athola amaphaint o2 obisi athola imali emhlophe eyisiliva ayifaka phakathi athela amanzi akanye 1 liter athatha amafutha lawo umnika lesigezo awathele phakathi bese kanti ikhandlela lapha akhuluma bike yonke F9 imali phakathi bese ukukhuluma uyawuthatha lesigezo usendishini uyageza le mali usefake ku-wallet wakhe awuhlukani nayo le mali ngoba imali ofuna ibize enye imali kuwena le mali awuthengi ngayo imali efuna ihlale ikhona kuwena ngaze mba ngizokwazi nabantu ngoba ngithenga umuntu osasibukele ashare ngisokwana abantu ukuthi lesikhuluma ngalo namhlanje ethinta isigezo semali ngiyamthanda umuntu masikhuluma ashare ukuthi nabanye abantu basizakala abanye abahlubekile emhlabeni enza nawo sibukela nje amanje share lo umuntu ukhona isigezo semali abantu abaningi ngithemba ukuthi bayazidinga abaningi noma asebesole evikini siyabasebenzela akusinte isigesi sisha senza abantu abafuna ividini abasibone sibenzela sona then lesigelo sidinga ukuthi ungithola ubisi ama 1 liter u2 ungithole kube ukuthi ujeke u1 liter kajeke uthatha umuthi ongamafutha uthele phakathi ufaka imali emhlophe umisa ikhandlela isigeze enkosazana lesi ukhuluma naso wona into efunayo yonke ikhandlela livutha mawuqala ikhandlela ushaya bocini thatha sonke lo muthi wesigeze because awundishini imali le uyifaka ku-wallet wakho 3 days ufuna uphuphe umuntu omhlophe omuhle kulo 3 days kanti uphuphile wena uzongitshela inkosazana le ufuna iqala into zakho engisuke ngibele ngenza isigeze enkosazana engenzela abantu ukuthi abantu bephambili so ngithe umuntu ufuna ukubona umbuzo ngalesigezo akashaya inambeni lezi 06030 75467 ngicela usangena ushare ngiyabona bayacomment abantu bayalike abantu ngiyabonga kakhulu kunawo usangena share abanye abantu le video ukuthi nabayithola ukuthi kwangonyama eJimistini enambeni efanayo 0767055196 0767055196 bazwana ngena ngithembe mina like angukhiye ovula bonke okhiye yabnormally imono ethola ezinye imono automatic umshini oyishintshayo incwadi encane engafundeki ehlabafazi namadoda befunda behluleka engisho ukuthi leli sigezo ngisilethele nina mangabe unombuzo nalo isigezo yini ongayizwa kahle kusona ubuze ukuchazele noma ushayele inamba njengamanje selapha 0603075467 inamba yamanje ohlelweni masiphuma ohlelweni inamba etholakala
Konje manje mayishayela siphendule. Mawufuna inamba lekhaya kahle, inamba lekhaya 07670W5196. Isigezo semali unebhizinisi uyasebenza yini awuthola umsebenzi yini into akayibheka kahle uyinyanga umelaphi abantu abangena endumbeni thola isigezo semali engisenze senkosazana ukuthi ngithe usenza ngobisi ku5 liter omhlophe 5 liter omhlophe kube ukuthi ubisi olu2 ama1 liter ujeke wamanzi 1 liter ujeke amanzi u1 liter kuphela bese kube imali emhlophe ukuba nobisi ama1 liter u2 ukumise ndawonye 5 liter kwathi khandlela imhlophe faka imali emhlophe kulesigezo la ekhaya ukhulume wena uyikhulumela ukuthi mina ngifuna ukunokuthi ngithenga nginegalani ka 3 days ngifuna ukuthi 3 days uyiphuma ikhokazana ma uphuma umuntu omhlophe omuhle ombona lo umuntu angajwayelekile emhlabeni 3 days uphuma lo muntu bese kulinda indlaka zakho nawo zephapho namhla khona abantu obayifika ethothotha naye umuntu wasemanzini kodwa bamenze la kwenzeki umuntu owazala embethe ingubo ayembuleki nazi isigezo engisibethele nokuthi simlekelele isigezo esifuna ungijele umuntu umbona ngo3 days qala umsebenzi kuphela abangithi sisebenza ngobisi ngathi usekudeni ukuphi wena thatha inamba lekhaya 07670W5196 inamba lekhaya le ushayela yona noma ukhuluma nami mathupha mawusakudeni uthumela isigezo noma uthumela lawo mafutha akho ozowasebenza nobisi khandlela emhlophe ukhuluma ubiki ukuthi wena ngubani ufunani mina ngifuna kwenza kalele empilweni yami yona lo mahleni nami njengoba unombuzo nawo ngishayele inamba njengamanje ngalesigezo 06030754767 inamba mangabe unombuzo nawo 06030754767 isigezo semali nebhizinisi nesaluni umelaphi uvalekile uyasebenza khambi umsebenzi mningi ngehlukahlukene kuya ngokuthi usebenzani wena umuntu ufuna ukukhula ibandla zenzeke izinto thatha isigezo semali asibizi bakwethu wonke umuntu nobani osebenzayo uzokwazi afford nawe unathi na umsebenzi wakho esigodlweni ngeke umuntu oyedwa ngelanga noma ngeke umuntu oyedwa ngeviki thola isigezo bese umuntu engithe senkosazane esizokwenzela into oyifunayo ngathi mangizwa kahle ngizela isigezo kuphela le mali emhlophe esikhwameni kube ukuthi mawuyikhipha khona egezeni ifaka esikhwameni lo mali awuthengi nayo imali efuna uma ebutho kwemali imali ingapheleli wena imali ingapheli esikhwameni leli phone khona babuza imali lesigezo siwu4500 rand kuphela is 4500 isigezo semali noma thu sekudeni ngasithola lesigezo kuphela 3 days awuphuphe lemuntu ubuyeke noma kanjani lokho singaphuphile 3 days baza abantu besinabo ekhaya abantu bephuphile abafike emaqala eviki abafika izola mhlawumbe abanye bamphuphe babezompupha 3 days kuphela eqala wona ukuthi ufuna ukuphupha lo mhlophe oyinkosazana so engisho ukuthi ke lapha uzokucela inkosazana yena ukhuluma nayo uma ufaka imali ube ekhandlela emhlophe ufaka ubisi ngaphandle u2 ufaka amanzi ukhuluma qeda ugeze le mali uyibeke la ngiyozwa ngawo mina angifuni ukukhuluma kakhulu mina wena uzongitshela ukuthi kwenzakalani empilweni yakho ningi iminyaka sengivule ekhaya ngokuthi ngukhiye uvula zonke ikhiye nawe lapho khona mhlawumbe uvalekile noma uthi indlela imini nguphethe ukhiye ukuvulela mina nawe lapho khona ukhiye ukuvulela nguphethe futhi lapho neshoya khona ukuthi noma kanjani ukhiye ngeke ngavumi ukuthi ngihluleke ukuthi ngivule ukhiye impilo yakho impilo yakho ibophekile ukhiye ukuthi ngivulele nguphethe esandleni sami ukuwena yakho ukuthi uyafuna ukuvulela noma awudingi ukuvulela asimkhethele umuntu ekhaya kuya ngayo ukuthi ngabe ngonyama ngiyamfuna ukuthi angivulele ikhiye zempilo mawufuna ukuvula ukhiye impilo yakho phambili 07670W5196 WhatsApp inamba ethola kodwa mawujahile kusithi ungifonele mawujahile mangabe phuthuma mangabe ungajahanga ngibhala WhatsApp zizophendula ngesikhathi noma ngelanga siyophendula ngalo noma ngesikhathi esiyophendula ngalo ngithanda umuntu obekezelayo mangabe ebhale WhatsApp angithanda umuntu ozojaha ngoba WhatsApp niyazi mbhala baningi kuyenza ngelanga phela abantu abadlule ku50 so kubiza ukuthi ke abantu babekezele nawe nalo ukhona ubekezele umkhulu nami uzomphendula maphuthuma ngishaya inambeni engisho 07670W5196 mangabe uyadinga isigezo senkosazane isigezo semali esihambisana nemali amathoni uyabona umsebenzi mina ngisebenza ngona imali encane ngona lo 3500 ngona lo 5000
Now isigezo esiafford now uyasidinga ukuthi sikuphikhambe sikithe phezulu. Uyabona zonke ibhizinisi ngiyathengisa ngidayisana. Angijaji abantu ekhaya usebenza kanjani. Kuphela mangabe uyidinga impilo ekhaya siyakunikeza. Uhamba usebenzisa impilo yakho ukwazi ukubona nawe ukuthi ayiye phambili noma sekhona ukuqaqela manje impilo yami engiyibonayo kungisebenzela. Sigezo semali 4.5 asihlangane efonini manje usidinga. Mawunombuzo ngiyabona babhayela abantu ama-comment kodwa azibafunda abantu ngiyabona ama-comment maningi babhayile kodwa engijabulisa ukuthi abantu bayabhala babuza imibuzo abayibuzayo. Akube ukuthi ke mangabe usafuna ukubuza la nje amasohlelweni bangalibala abantu inamba ethi 060 3075 467 060 3075 467 mawunombuzo ufuna ukubuza ngale sigezo ukuthi ngabe sisiza umuntu onjani noma sisebenza kanjani uzochaza ndabe khona umuntu ongazwa kahle ngabe khona umuntu onombuzo ukuthi nomkhuluma kanje mina wanginika yini ushaya efoni njengamanje ungibuze ngizokuphendula ningizwe kahle njengamanje kule namba ngibizayo ushayela manje kuphela awushayeli ungathi uphuma la usuyafona cha angeke ngiphendule na angeke zingene izobe ivaliwe inamba izobe ivule masiphuma la inamba yala ekhaya ngiyabona abantu bahle nathi isigezo semali bazibona umbuzo manje sibuza umbuzo fonela inamba 0603075467 0603075467 isigezo semali esicela abantu enze nawo khona phakathi share noma share u5 noma ka10 udlulisa le video kwabanye abantu abadinga isigezo semali zeJimistini zeDelmo Park eJimistini kubantu abangazi abantu bahlale buzo ukuthi ngonyama kuphi sizeJimistini eDelmo Park satholakala njengamanje ngoba manje ukuthi abantu zoba nendlela ezothatha isibhezo ngasemakhaya kodwa asakayazi ngoba ahlele ekhaya amasamba sivele sihambe nje engisho ukuthi ke kuwodingayo yiba ukuthi uyasifonela nawe sibuya manje share ivideo le ngoba ngathi mina ngihlela ngizwana nomuntu obanamona makhishi into yophilisa abantu bese naye ayigodlele nayethu khona abantu abanama-group nabantu abanabangani abafisa abangani babo nabo bezwe noma bachazele enzela ukuthi-ke hamba bashelele nabanikeze phela ungabi nomona ungafuni ukuthi kube wena wedwa osizakalayo ngoba ukhona umuntu lokuthi athi mina inyanga yami thabo nabantu bayadinga ukusizakala banikeze nabantu ukuthi bathole ukuthi uphindwaphi kusizakalaphi ngoba ngishilo ukuthi ngisegoli lapha engikhona eDelmo Park ilapho engithola khona eDelmo Park ukuthi lapha engisiza khona abantu noma ngobani noma ngaliphi ilanga uma ufike sola ngolwesibili kuze shaya umgqibelo suke ngikhona mina noma kanjani uyangithola khona kuleyo ndawo eDelmo Park ngiyabona abaningi umuntu ufuna isipoko somlungu bayakhuluma nje beya ufuna isipoko somlungu kulungile akuhluphi lokho uma ufuna wena ukuthola ngalelango ufuna phela asijaye umuntu lekhaya umuntu uma seyifuna siyasibone ngaye athi ngibona bathina abantu uthini kakhulu ngonyama cela ungayisheshi izinamba ibambeke okay inamba ufana kuyona njengamanje 060 3075 467 060 3075 467 mawufuna ukubuza ngesigelo semali ile namba angiphinde futhi kahle 060 3075 467 shaya lo namba le mawunombuzo ofuna ukuba nawo ngalesigelo semali sabantu basibhala ama-comment abathina abantu uthi mawaphendula idlozi noma isichitho inkolazane iyokusebenzela ngoba mawucela awucela edlozini ngicela ukuthi ikhandlela ubeka nemali emhlophe awucela edlozini ucela kuyinto zami ucela unginike yona wena ukhuluma nje ukuthi ngiyacela ke manje kini ngicela ukuthi nokuthi empilweni yami mina njengoba ngilandile wangonyana ngani ngisize kutheni ngifuna ukuthi kwenze ukuthi empilweni yami awuyibizi ibongo zakini awabiza amadosa akini asibambe nami umuntu ofunayo simuze ukuthi uthini wakho umbuzo asikubingelele uyabaleka okay inamba entsha kuyona 0603075467
Inamba oshayela kuyona 0603075467. Asiphinde simbali. Awu Nkosi yami kwenzakalani. Thola phinde ushaye baba zazi kwenzakalani. Usixole kakhulu kodwa sibona azi noma uwobalekana noma yithi nga. Okay. 0603075467. Inamba oshayela kuyona njengamanje mawufuna ukuba nombuzo ngesigezo semali. Ngabe uphesha kwelwandle, ngabe ukhona ngapha kithi seGoli seNatal. Ungashayela nalabo eshayela manje sixolise bakwethu asazi kwenzakalani noma uthinte wrong. Ungaphinde shayele futhi kuyo le number 0603075467. Isigezo semali esisiza abantu esitekelela abantu ezintweni eziningi ezihlukahlukene. Asibonwe. Siyaphila kunjani ke? Siyaphila ke la. Ngiyabona la Facebook. Yeah. Sekubuza la ukuthi umude uyawazi ukuthumelela. Kunjalo kahle abantu abathumela kakhulu ekhaya bayazi abantu abaningi abathumelela. No, uyawazi ukuthumelela. Yeah. Uma izinto ungahlangani nje ungasazi ukuthi kuphi nomuntu ohlola. Bengakutheli nje gcina ngokungasazi kanti ukuthi wafika wabawazi umuntu ungatholi lutho. Esimele njengaleso kwenzakala. Wakhehla ekuhloleni ukuthi unesikhathi ungifonele ngikuhlolele wethu. Yeah. Ngihloma uma uthi bafika abantu ukuhlolele ngathembisa ke ngihlolele mina. Okay, kodwa ngiyabonga. Kulungile. Asiphinde bawathi le number, inamba oyifonelayo 0603075467. Inamba oyishayelayo uma unombuzo nawo 0603075467. Abantu bangalibali. Inamba la ekhaya uthinta kuyona mina direct 0767055196. Inamba mawufuna ukukhuluma nami uqobo masiphuma ohlelweni. Inamba ngiyibiza manje masiphuma ohlelweni ayitholakala yalapho ohlelweni. Mawufuna ukukhuluma nami 0767055196. Inamba ngithola kuyona leyo. Okay, labantu abaningi babhala ama-comment abasekho abantu abazofuna ukushayela. Sithembe kanje ngathi abantu abazokushayela abasekho. Angiboni basekhona abantu. Angazi uma sengabaleka yini noma angazi uma sengavalelisa yini. Ngiyabona abantu babhayile baningi. Nangu sithabiso ndlela ukuthi mkhulu njani. Baningi nje abantu nawo umunye ubuza imali abangishila imali yesigezi 4.5. Usandile Zwane. Uthi ngwayiswazi ufuna izizwe. Uthi angimsizi manginazo. Nginazo khehla. Nami ngihlole ngazo zikhona kube kwazi la ekhaya. Thembelihle Mbovu uthoza mkhulu. Nami ubhene uthoza mkhulu ngiyabona ukuthi ubheka ngisekhimbali. Okay. Uanele uthi ngibhekile amochi abnormal. Wandile ukuthi kunjani mkhulu nawe. Okay. Ngathi akwethu. Isigezo lesi mathume la ngoba ngiyazi la ekhaya sibukela abantu bangabelaphi. Sibukela abefundisi, sibukela abantu abathwasile, sibukela abantu abahlukahlukene nabantu abasenza imisebenzi ehlukahlukene emhlabeni. Sibukela nje zikhulu efika la ekhaya sibukele khona lapha. Amaphoyisa kuhlukahlukana kwenu. Ngiyanihlonipha mina futhi ngiyanithanda ngoba ngiyamuntu ophinde alifunde iBhayibheli malithi oyithobisayo ebantwini uyaphakanyiswa, oyiphakamisayo uyakuthotiswa. So mina wonke umuntu lapha ekhaya uyafana. Wonke umuntu la ekhaya wamukelekile, kimnonke nibalekile. Akekho omunye umuntu obaleke okudlula omunye umuntu la ekhaya. Ngiyukuthi ngiyanithanda inhlonipho eninayo nami yele nginika yona. Umuntu ngiyamhlonipha futhi ngiyamazi omunye umuntu. Ngisho ukuthi ke lapha ekhaya mawufuna ukusizakala, wonke umuntu wamukelekile nje. Futhi angizindo lephamisayo, angizindo elibonayo, angizoke futhi ngavuka ngayitshela ngomunye umuntu ngoba nami ngumuntu, nami ngiphilile impilo yasebantwini before ngizokana idlozi. Okusho ukuthi ke nami ngiphila impilo nje empilo ngabantu bakwemhlabeni. Ngiyamhlonipha umuntu, ngiyabathanda futhi bonke abantu. Ngihlonipha abantu kuphela, uma ngihlonipha ngiyahlonipha nami.
ngithanda ke nonke bawethu ongeke ufuna ukwazi ukuthi nawe usibukayo i-comment yakho lekhaya ibalulekile noma ukushela ukuthi kubalulekile ukuba ukuthi i-comment yakho ibakha abanye abantu umbuzo wakho umakhe omunye umuntu ngithanda ke nonke nawe usazoshare ngiyakuthanda kakhulu engathi uNkulunkulu akubuze nabakithi bakubusise kunako okufisayo ukuthole kunoma uma uzofuna ibhodlela nawe uthi lifike kuwena njengoba uzokulekelela noma ngiyakuthembisa ukuthi izokusiza uzolibona ushintsho empilweni yakho uyabona ibhizinisi lakho liyazamazama lindawo thola ibhodlela lu 4.5 sithumelele phesheya uyadinga ibhodlela uzolithola ukuthumelele ula ukuze Natal hlukahlukene Eastern Cape Town nanto Cape Town nabantu abaningi abasandelayo hlukahlukene zonke ngibukela zonke indawo nonke nisibukelayo kulabo sibukela khona uyazi ukuthi wena sibukela kuphi lapho khona ngithi ke nawe lapho khona ngiyakuthanda nawe lapho khona futhi la ekhaya usengaphila ungalahli ithemba uma esaphila ngonyama uma esaphila abnormal esaphila imbuhlunguhle imoto enkulu abathi umkhulu webhoki banjalo ngabaningi bathi ngonyama webhoki uyothola abantu bekhuluma ngabe ngiboni belikhona indoda eyibhoki ngabe Jimistin kuthiwa yasemntuba ngeze ngihleke nje bathi ngonyama webhoki ke lo ukhiye uvula ukhiye zonke ikhiye ezivalekile zofike sikuvulela ekhaya imoto ethola ezinye imoto abnormal ngohlunguhle automatic le umshini oyishintshayo ya nguye umkhulu webhoki lo bambiza kanjalo abaningi sengize ngemukela bathi umkhulu webhoki nguye lo ngiyathanda ke nonke ngiyathanda kanza kwethu ngithanda kakhulu ngithanda kakhulu ake ngithi ke ngokuthanda kwami sezobaleka ngoba ngiyabona baseke abantu banombuzo inamba lekhaya angiyishiye ke manamba lekhaya inamba lekhaya is 076 70 55196 076 70 55196 hazo ngizwa kahle yini 076 70 55196 zeJimistin mina eDelmo Park ilapho uzongithola khona isigodlweni esikhulu salapha eGoli ngiyangithi mina sikhulu lapha eGoli esigodlo futhi ngiyangithi salapha esigodlo esikhulu eJimistin uyosithola mawuthi nje ngifuna ngonyama noma ufike emateksini lapha eJimistin emateksini eDelmo uthi ngifuna ngonyama bayokuthatha bekubeke ngiyathanda kakhulu uyamthanda ukhiye ovula zonke ikhiye iyathanda ngudlunguhle abnormal imonto enkulu ethola ezinye imoto ngithanda nonke nxa ngithanda ngafundele ehle abafazi namadoda ahlangane isigodlo esikhulu saseGoli isigodlo esikhulu esikhona eGoli silapha eJimistin eDelmo Park uyongithola khona sikwelekelele sikusize ngalento efunayo nisale kahle ke nonke nisale kahle siyamthanda sibaleka